nasi indaba yendoda esuke ekhaya isiyegoli madoda iphinde ingasabuye ekhaya. Jesus! Wendoda umnyaka uphelile, wenzela ukwazi ukuthi uphetheni ozokunika abantwana. Wendoda umnyaka uphelile, wenzela ukwazi ukuthi uphetheni ozokunika abantwana. Nasi nenyanga iphelile, wenzela ukwazi uzoyikhokha yini irenti la uhlala khona. Ngoba wehluse nyuka mangikubuza ufunani uthi udinga imali, angisawazi uzoyitholaphi enomunye umbala. Jesus! Angazi ukuthi udinge njani madoda. Wendoda umnyaka uphelile, wenzela ukwazi ukuthi uphetheni ozokunika abantwana. Nasi nenyanga iphelile, wenzela ukwazi uzoyikhokha yini irenti la uhlala khona. Nasi nenyanga iphelile, wenzela ukwazi uzoyikhokha yini irenti la uhlala khona. Ngoba wehluse nyuka mangikubuza ufunani uthi udinga imali, angisakwazi uzoyitholaphi enomunye umbala. Kuyiminyaka wasuka ekhaya uthi uyosebenza, kuyiminyaka wasuka ekhaya uthi uyosebenza, kodwa wehluse nyuka mangikubuza ufunani uthi udinga imali, angisakwazi uzoyitholaphi enomunye umbala. Awuzweke! Oh madoda. Jesus!
kodwa kwenzenjani ngawe uyisakamuzi wena baba abantwana kodwa kongukushaya indiva ngabe khona lapho konakale khona sicela ukhulume uyisakamuzi wena baba abantwana kodwa kongukushaya indiva ngabe khona lapho kumoshakale khona sicela ukhulume kodwa uyindoda enjani efulathela umuzi ishiya abantwana bebulawa indlala sebefana netanda le wena uyindoda enjani efulathela umuzi ishiya abantwana bebulawa indlala sebefana netanda le kuyiminyaka wasuka ekhaya uthi uyosebenza kodwa wehlusenyuka mangikubuza ufunani uthi udinga imali angisakwazi uzoyitholaphi enomunye umbala senyuka mangikubuza ufunani uthi udinga imali angisakwazi uzoyitholaphi enomunye umbala wena uyindoda enjani efulathela umuzi ishiya abantwana bebulawa indlala sebefana netanda le kodwa uyindoda enjani efulathela umuzi ishiya abantwana bebulawa indlala sebefana netanda le wakhumbula ekhaya foka mdala